Nkosi yami kwaNtuli, kwaNtuli yamjesu. Uyakanwa lo mfana lapha kwaNtuli madoda. Ukhana umandlo. Insuku zingakwenza mfa. Kulanyana, ulabani. Insuku kade kulanyana ku uJanuwari. Hayi babo. No, hamba kodwa. Namhlanje nje ngobula. Ufana nje nendaba yokuthi ukuthi intombi. Lapho unkosikazi walapha kwaNtuli. Nathi indaba ke futhi. Njengoba ufika lapho nje ke funeka nilale nibabili nifune nibathathu. Ngoba manje njalo phela kusho ukuthi no. Khona lapho akuzama khona okay. Hayi ke uyabuza umthetho. Ukuze vele ngasho ushela kuvela umthanda mntana. Uyamthanda na? Hayibo. Asiqedile sikhuluma ngendaba sikhona la. Sizobuka ludonto kwaNtuli. Abantu ababili abaganana. Balala bababili bafuna babathatha. Wena baba, hayibo. Uyabuza umthetho. Uthi wena lapho uyamthanda na? Sibekelana zona njengokuthi he mata singaka nje siyobuka namabili hayibo ubuya njalo mako uhlangane nawe nto lapha enkundleni mama hayibo naka kufika njalo kumoto manje uyakhuluma njalo ukhuluma nawe